Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 8. Unengane zakwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenza kufanele ucofa subscribe ulike bese uphawula ngemuva kwenanzi inkulumo ezolandela. Iphumela obala intokazi yaziwa lapha ngomashodula ey'nkundleni zokuxhumana kanye nakhona nje la eNingizimu Afrika, nokuyintokazi yaduma kakhulu ngokuthi ithandana noMavundla lo weMavundla Media ufunda incwadi. Kanti-ke umshodula usephumela obala waphawula ngentokazi etrendayo laphana ey'nkundleni zokuxhumana, nokuyintokazi yaziwa ngokuthi uteteza laphana ey'nkundleni uTikTok. Kanti-ke le ntokazi ivele lapha enkundleni TikTok kuyintokazi ethi mangabe yenza amavidiyo bese-ke ivula inhlalo ivuthiwe okanye ivule ikhofonoza. Kanti-ke lezi iy'ndaba sey'hlukumeze-ke abantu abaningi laphana ey'nkundleni zokuxhumana, njengoba nabesifazane sebethe ayivalwe i-akhawunti yale ntokazi eveza ikhofonoza ebiza amadoda laphana enkundleni TikTok. Ngale nje ukukhuluma kakhulu akuzunazi inkulumo eqhamuka lapha kumashodula. Yabo TikTok ngiyanibonga nezinyoka kwasho nanga unkosikazi owayelanyaniswa kumnakwethu wathi uyinyoka ngiyakwesaba uyimamba. Aningitshela ngani ngeaccount kaMatetezana kaTetey kaMatetere. Nangu lo vela athi wakwayibona ivela ngapha. Nayi ingane lena evela nje qheke. Nayi ingane le ethi iveze ithi ngasuke ngididano. Anisangitsheli. Sengibona ntomboka umuntu uyababaza. Anisangibizi nithi shuto na umntana lo. Hawe uNkulunkulu wami, ivele nje iqezu. Ivele nje eqheke ingane. Ithi santu. Anisangibizi. Akulungile ngane zakwethu, cha ningehlule ukuthi ngihleli nje ngiphula namaqoqo. Matemzana, ethi nje santu benu. Wangikhumbuza la abafazi ababedansela ingoma apho ethi ngathi olelinye ithuba ethi wakwayibona ivela ngemumva ivele njengane heke. Futhi insizwa zifeyithulaka zibona ngosi azibe sasibiza ukuthi uthanda nje obabazi ngeke uyibone ngisho zikhala mangabe into seyingasayiboni sekuthiwa hayi bephetha vele yiwe bafo aningibizi ngane emntanuzweni nesantu we babo mhlambe nami ngabe ngiyayigqekeza nje inkinga we babo kunala khona kuthiwa unamahlazi amanyama ngizenyuke akhona la ngadlule khona hawu wakwangizizwa nomuntu owangikwebha ngekiwe lo muntu wangipholisha emathangeni ngoba akulule ngivele ngiqheke we awuyaseyiqhekeza ingane uNkulunkulu wami yedani esiziqhepha kodwa ngani yami uNkulunkulu wami take solonga uhappy lapha emgqekezweni mntana makunankinga inqobo nje mawuhappy. Hawe babo mina ugogo bezongixoba ugogo imfebe bezoyikhipha ngamakhala. Hawe qheke qhebo santu kano awangisizo wanginembanga ekhiya awangisizo wangifaka ipolish ethangeni ngoba mhlawumbe Nkosi nami ngabe ukhona ke la ngiyibona khona ingane yavele yagoba ngathi yibi yababa. Akhumbula labafazi bethi wakwayibona ivela ngemuva bethi ntirri ngeyidwaba. Hawu ayidedi magwaza TikTok uphela iyobanjwe eshone nayo siloku sibabazile nje izehlo. Futhi nanga ujali umntazinga loze wangifaka nami ebantwini wangifaka ezintweni ungathi angiphile emsata kwasho izingane sephethwe imfebe emsata. Hawu dedi magwaza ayingidelile.